Sanibonani emakhaya kuyo yonke indawo, sanibonani South Africa, continent yonke Africa. It's such honor and a privilege once again to be here. Masibonga isikhathi kuqala, masibonga indawo, masibonga isupport esitholayo ebantwini. Namhlanje ke obvious angihambi ngiyi1. Hamba ne-twin slam as you said. Sabona baba. Ngiyaphila futhi kunjani? Ngiyaphileka Superman. I know, siyabonga mfethu. It's always good to see you, sir. Ne. Yeah. Benjani weekend yakho? No man, weekend yami beyinhle kakhulu, beyimnandi kakhulu but uyazi mso ngindoda eshadile. So hey mfethu man, it's nice at home. Ngihlezi nje ngisendlini, ngisekhaya. Akusho wena. Akusho wena. Appearance yakhe yasha. Yeah. Sibumfethu si ngifuna sisebenze. Sure. Namhlanje ngifuna sikhulume ngama pretenders. Sure. Ngifuna sikhulume ngabazenzisi. Ngifuna sikhulume ngabantu abakwazi ukuhlala nawe bengahleli nawe mara behleli nawe. Sure. Ngifuna sikhulume ngabantu abenza ngathi bayakuthanda kanti abakufuni. Hey, ngifuna sikhulume ngalabantu abakwazi uphile nabo for 10 years. All along behleke nawe. Makuhlekwa bahleka nawe. Mawubahaga uzwe inhliziyo yakho isithi akusihuye lo but ingqondo yakhe ibisithi uye lo. Ngifuna sikhulume ngalabantu sibu abakwazi ukuhlala nawe mfethu. Sure. Bakhulume bakuthande mawukhona. Mawungekho bayenyinto. Sibu kunento engiyifundile. Hey, spa. To pretend abantu abapretenda they will never last. Noba sibu abalast noba uhleli nabo for 10 years. Abantu abapretenda ngeke bahlale baba forever empilweni yakho. Because by the nature yokupretenda funeke bavele their true colors. Sure. Sibu ungahlala nabo uhleke wenze yonke into. By the nature yokupretenda funeke bavele ukuthi kahle kahle bazinyoka lapha. Ngazi nobe yabaza abantu abanjani. Webhuti ngiyabazi. Come on now. Futhi nje angeke ngize ngiqamba amanga. Bakhona. Yes sir. Futhi siphila nabo. Bayizinyoka benjalo. Sibu. Yebhuti umuntu opretendayo into ebhlungu ngaye naye. Ukuthi ufola in love nemask yakhe. Bese ukuthi the day ayikhumula usubona the real person. Yo. Usulinyaza ukuthi I fall in love nomuntu wrong. Yo. Yona into mfethu esilimazayo. Yo. The day umuntu akhumula imask. Ebhlungu ukuthi abanye sishada nabo. Yo, kanti ipretend. Yo. Abanye bhuti mfethu sasidla nabo esitshene sodwa sikhula nabo. Ipretend le. Ipretend cabanga mfethu umuntu ukukhule naye azoziveza senibadala ukuthi uyinyoka. Sbu. La sibu. Ukupretenda kuyakwazi umuntu eqiniso. Because iqiniso namanga. Because ipretender amanga. Ukufaka imask that means ufihla ubuwena bakho. That's true. Iqiniso liyakwazi ukuthatha ishower while ipretender livelile. Iqiniso ngesikhathi umuntu evela ekhage senza lonke lento le iqiniso libhize eshaweni ukuthi one day ngizomreveal ukuthi ubani lo okwamanje ukam-understand okwamanje ukamboni kanti all along ithi ngikutshele. Sure. The pretenders are characters. The pretenders are destroyers. The pretenders are liars. uSamson wathandana noDelilah. I-purpose kaDelilah kwakuku-destroy uSamson. But funeke aze as a pretender baba.
funeke aze ezumuntu lokumbuza apha amandla akho Apha Samson amandla akho. aloke sithi ala izandleni all along because I pretend yakwazi ukubrasha kanti yakubulala I pretend yakwazi ukubiza ngamagama amnandi kanti all along yakubulala if there's ungcono umuntu okuvezela ukuthi uroot kunomuntu ohleka nawe kanti akahleki nawe kanti uhleka nawe engahleki nawe ufuna ukukubulala uyazi ke wemfethu Mbusi ingishaya phi lento ingishala kutheni uthandane nomuntu noma ushade nomuntu hey gini bayamthanda yo kanti gini bamthandela ukuthi uyapretenda yo wena endlini nje obuhlala na you know the real person ukuthi ungubani and mawubatshela abantu bakini lo muntu akekho nje kubukwa ngathi wena uyixoki ingathi wena unamanga kubo unfortunately this is real mfowethu umuntu mfowethu abantu bafole in love ne mask ayimbethe bathi bangaze bakini banyamalale or bahamba vela athi akhumula athi yes sengikhona ngila aveza ama true colors wakhe kunento oyikhulumile umuntu opretenda uhamba khathali that's true yingakho umuntu yingakho mfethu yonke into oyenza ungekho natural kiyo kuyavela ubuthakathaka bakho ngoba innatural mfethu uyenza ngamandla akho ngoba vele urelaxile noma ungavuswa ekseni leyo nto uyayenza but umuntu opretendayo uhamba khathali yingakho I always tell people mfethu wena umuntu ekujikela nihambe ibanga elide bese akakujikelanga ukhathele yo ngizoyiphinda iphinde I need that one iphinde wena umuntu ehambe ekujikela akakujikelanga ukhathele ukhathazwa yini bekenza into angeyiyo yingakho uma sekuvela ubuyena nguye ke yo this is the one yeah Sipoyithi ngitshela story sure kuke kwafika omnye umfundisi wathi lo mfundisi uyangazi ukuthi I'm a man of God wathi lo mama lo wathi lo baba I want to tell you about God sure athi lelikhehlekazi ehlela akusihuye lo athi God will elevate you laloke lisithi lelikhazana akusihuye lo muntu lo wathi God bless you athi lelikhehlekazi abantu besithi amen lelikhehlekazi akusihuye lo uthema seyiqala sithi lalela gogo ungazongidina mina ngakhipha manje ngalomnyango ungaphinda ubuye la esontweni lalela now this is you because into yiyo angeke uyifihle unomphelo kubantu abasilimazile sibungu ufuna understand sure kuma pretenders wethu asilinyazwanga yinto abayenzile kithi ngifuna ba understand if bengikuthemba ngikuthanda I call you my brother I call you my sister ngakutshela imfihlo zami sure wangijikela waveza ubunyoka bakho angilinyazwa ilento yenzile sibu ngilinyazwa ukuthi kubo bonke abantu hey mfowethu sengalinyazwa uwe after all what you have been through and into engilimazayo because yothola ukuthi lento yenza uyijwayela ukuyenza but mina bengayazi into engilimaza ukuthi abantu abangenza lento kimi benga expectanga ukuthi ngenziwa uwe sure I hope yangizwa ngizwa kahle angexpectanga sibu angilinyazwa ilento yenzile ngilinyazwa ukuthi kuba bonke abantu sengaba uwe ongishaya emveni kwendlebe kanjena pho and into ebhlungu sibu ukuzwa abantu izinto ubuzikhuluma ngami ngingekho while mina ngikutrust because unokuthola ukuthi sibu kubantu bebengishaya ngizoyidiscover later ukuthi ubuchairperson wemeeting mawunami uhleka nami yonke into mina ngikutshela imfihlo zami but makukhulunywa uza umuntu esithi uyamazi lo muntu ukuthi besithini ngawe sibo ngicela ukugcina ngale uNkulunkulu kunabantu abasusayo sure aba right empilweni yakho akabasusa babe wrong ubasusela bazoba wrong uNkulunkulu asusa abantu manje
Mawumbuza ukuthi umsuselani lo muntu. kusese right. Kusese right. Yonke into right. Aye. Siphusha project right. Siphusha business right. Siphusha relationship right. uNkulunkulu decide ukukususa empilweni yami. Ngimkwatele uNkulunkulu umsuselani lo muntu. Atha ubungekho kwi-meeting nenhliziyo izinto azicabangayo ngawo. Uyazi mfethu Sipha ungisapho wena. Ungisa la ekutheni uJesu bekazi. Come on now. Ukuthi uJudas uzomjikela. Futhi bekazi ukuthi noPeter uzomphika. Come on. Bekazi. Unfortunately abanye bethu asikho ku level kaJesu indlela uNkulunkulu bekamthatha ngakhona. Ngikuzwile mina. Yingakho thina uNkulunkulu akasitsheli ukuthi uzibanibani uzongijikela. Yes. Uzibanibani uzongidayisa. Ngoba Sipha asikhuluma iqiniso. Come on. Wena mawungatshelwa ukuthi uzibanibani len right naye manje uzohamba akubetray. Wena manje ungaphuma uyomthuka uyomtshela indaba zakhe. Umblock futhi mawuqeda. Uyabona? So uJesu bekamatured enough. Come on. To a point ukuthi bekakwazi ukuphila nesitha adle naso etafuleni. uJesu bekamatured enough bekakwazi ukugeza umuntu inyawo azikahle kusasa uzomphika. So mawukhuluma so I get to understand ukuthi uThixo uyakwazi ukususa abantu ungabonanga lutho ungenzanga lutho kubona. Abasusa kanti abona ifuture ukuthi kusasa lo yokufaka ibullet enhloko. Uyangana siyana futhi. Exactly. Futhi khona la bengifuna ukuya khona mfowethu. Come on now. Khona la bengifuna ukuya khona. Iyahlupa ke lento ngoba mawuloku ukhuluma. Kunento etoshengayo. Nesikhathi sonke mina. Kucubuka something kimi. Futhi. Into yokupretenda ijule kakhulu. Yingakho mfowethu ungizwe kahle. Umuntu okhuluma ngegama lomunye umuntu kuwe kabi. Ungacabanga ukuthi usafe wena. Hayi man, say that one. Say that one again. Say that one again. Umuntu okhuluma ngegama lomunye umuntu engekho ekhuluma nawe, ekhuluma ngaye, yena engekho. Ungacabanga ukuthi usafe. Futhi ungayitsheli ukuthi ungcono ngoba kusasa uzokhuluma ngawe wena mawungekho. That one is deep. I'm telling you, but listen, my brother. Sure. You think you tell us something? Sure. If you decide to sell your brother, know that the buyer does not trust you. Hey. If you decide uthengisa umfowenu, nomthengi akakuthembi. Ngoba uyakwazi ukuthi naye ungamfaka iprice. Mawufuna ukwazi umuntu, mbheke ukuthi ukhuluma njani ngabanye abantu mabengekho. And that will tell you ukuthi mase ungekho kokukhulunywa njani ngawe. Sibu ungashaya izandla kakhulu mawuzwa kuhlekiswa ngomunye umuntu kuwe. Hey. Ngoba ukuflathela kwakho sibu. You are next. You are next. Mayikhuluma la. Wena la imqolo sowubhalwe next. Waphuma kuzothwa nimbona. Seyinjena ngenxa yami. Webhuti. Let me tell you something. Come on now. Kunezinto esingeke sayishintsha. Whether siyathanda, whether asithandi. Kunezinto esingeke sayishintsha. Come on now. Number 1, ngeke uzukushintsha ukuthi abantu ukuthi bathini kuwe. Come on. Futhi bakhulume ngawe. Ngeke ukushintshe lokho bhuti. Yes sir. Ilimi lomuntu angeke uzuliqondisa alifani remote ukuthi okay yithi. Ingakho umuntu ukhuluma ngento ayibonayo. Exactly. Futhi ukhuluma ngento ephambi kwakhe. Yingakho I always say mfethu bhuti wonke umuntu okuhlebayo no ukuthi you are above them. Akuyona I love that one. But akuyona pride. Yazi but ukuthi abantu bangaze bakuhlebe bakuphakamisile baba.
Yo. futhi bowuhlezi ungaphambi kwabo. Yezwa lento mfethu. Yemfethu ngeke ukhulume ngomuntu osemva kwakho, You can't. but ukhuluma ngento oyibonayo Yo, Sbu. ukuthi ugreat uzobona ngendlela abantu abakhuluma ngakhona, Yo. ngoba abantu abayikhuluma into efihlakele. Ngoba mfowethu sipha asinawo amehlo esiphundu, Yes. but sinamehlo ngaphambili. Yo. So ngeke sikhulume ngento esingayiboni njoba sikuhleba sikhuluma ngawe. Yo. ORamaphosa noma sibakhuluma but ngeke ubeze bakhuluma ngathi kabi. Ngeke awukwazi ukwehla. But why thina sikhuluma ngabi ngabo Ramaphosa? It's because abantu esibabona baphezulu kunathi, abantu esibabona ukuthi bangaphambili kunathi, abantu esibabona bonke abantu abakuhlebayo sipha, it's because ungaphambili kwabo. Sbu, mina ngifuna ukukubuza leni part. Sure. Why abantu abangaphansi kwakho nabangeke benze lento yenzayo ngalolu hlobo yenza ngalo? Sure. Why it is always good to them ukuhleba ngawe while ungekho kwi level yabo? Number 2, sengibuza wena. Number 2, Sbu. Why is it always masihleba ngoBarack Obama, uBarack Obama kehli azobuza ukuthi nina ningihlebelana? But Yes sir. I'm sorry to say this. Yes. Njalo akusizo zonke izinto okose uyiphendule. Come on now. Abanye abantu uzothi uyabaphendula kanti uyazehlisa Yo. uya ku level yabo. Akusi pride. No, akusi I pride. need to clarify this one. Akusi pride. I-identity ba. Yo. Uyangizwa sipha? Sbu. Uke wathi omunye umuntu. Be careful ukulwa nomuntu angeke alahlekelwe yilutho mawusilwa naye, but ibe wena olahlekelwa yinto. Nakya. Because I problem if kwenzekile uma estradini noma drive Sure. lafika ihlanya umuntu ongathathi kahle ekhanda, Yeah. wafike washaya windscreen, umbona ukuthi akaphilanga, Sure. mawuphuma uyolwa naye, mina umuntu oyi observant angisakhona ukwehlukanisa ukuthi kahle kahle ogulayo umuphi. Bagula bonke. Kunabantu Sbu engeke sabaphendula, not just because asinazi impendulo zabo, but masibheka ilevel. Ayivumi Sbu. I-level yami Sbu ayivumi ukuthi ngehle ngiyophendula yena, because immediately ngisehla ngilahlekelwa ireputation. La muntu immediately khuluma yena ingathi ugaina philosophy ukuhlakanipha okuthile, but for mina mangisehla awulwi Sbu nomuntu ongekho kwi level yakho with a mindset. Kunezinye izinto ufuneka uthule Sbu uzwile. Kunabanye abantu ufuneka umuntu aze kuwafika kubamba isandla Sbu uvume usibambe Sbu awazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi labantu batshelile ukuthi bangangitsheli, bathe ngingakutsheli ukuthi ubatshelile Sbu mina ngihleka nawe, but lento engihleka nawe ngiyazi izinto. Now who's the fool? Because mina ngazi everything wazi now. yonke into Ene wena utshela ukuthi angazi, ucabanga ukuthi angazi. slima ngilo. Ene mina ngiyazi ukuthi wena uyazi, ngiyazi ukuthi wena wazi ukuthi mina ngiyazi. Because Sbu i-problem yama honest truth masikhulume iqiniso Sbu to the show. Kubhlungu uhleka nomuntu. Ngikwenzele yonke into ngiphume all out. Kanti wena uyazazi ukuthi ufake imask. Sbu kubhlungu uphila nomuntu. Ngikwenzele yonke into even kwi relationship. Ngikuthole ikhaya lakho alikho right. Ngikuthole izinto zakhe azikho sharp. Ngiphume all out for wena. Ngikufundise uphume kufundiseni usebenze wenze yonke into. All of a sudden mase ubona ungcono kunami. Wena ungaphezulu komthakathi. Yazi but there's something that you touched. Yes sir. Leyo ukuthi umuntu
ayitshela ukuthi awazi Yo. nga something ayikhulume ngawe atshele labo bantu ukuthi bangakutsheli but ibhlungu le yanto uyazi ibhlungu kuphi but lento Yes sir. ibhlungu la ekutheni ulokhu uqamba amanga ebusweni bami ngento engiyaziyo Yo. Sbu. ulokhu khuphuke njalo uadd amanga on top of amanga but wakwaqambelwa umuntu amanga usulazi iqiniso Yo, akubheke straight emehlweni. but uyayizwa Akubheke straight emehlweni. usuyazi lo muntu uyachitha wena Yo. uyamazi nomuntu ukuthi kunezinto azenzayo imfihlakalo but achoose ukuthi akakutsheli Yo. Buhlungabi leyo nto Sbu. but asiyeke ingulube zihlala odakeni lwazo kunabanye abantu akosanga uzehlise kubona it's not a pride but iproblem ukuthi lo muntu ozehlisa kuye ingulube ngoba uzothi uyazehlisa ikuthele ngodaka ingulube Kungcole wena. ungizwe kahle futhi akuyona impakamo into engisho Yo. ngithi mina akusibo bonke abantu ekukose sizehlise kubona ngoba abanye siyothi siyazehlisa bakuthele ngodaka Yo. abanye Yesu ukose sizehlise because lo muntu ebhuti wakwazehlisa uyisolo ukuthi uzehliselene Yo. Ngishiye yonke into sibongize phansi. ngize phansi kanti njoba uyaphansi uzehlisela ukuthi aphakame ngawe Come on, say that one again. Say that one again. If it might miss call. ngalesikhathi uzehlisa Yes sir. komunye umuntu or wrong Yes. the moment uzehlisa kanti uzehlisela ukuthi aphakame ngawe kanti kunomuntu mfethu sipha othi mawuzehlisa kuye ehle nawe futhi maniphakame nobabili because abanye abantu akusibo bonke okosi uzehlise kubona ukuzehlisa kwakhe it's your downfall baba Ungavumi. no ungavumi mntakama Kunendoda eBhayibhelini. Kuthiwa yayimfushane. sure Yayihlela esihlahleni. uzakeo Mayihlela esihlahleni into ibiyibona sure ngokwe height yayo. Ibingakhona ukuyibona. Mayisesihlahleni uJesu imbone lapho. sure Mayihlela esihlahleni. Sibu ilevel oyisebenzele kanzima ukuthi ube kuyo ungavuma umuntu ukuthi akubeke phansi. Sibu ireputation oyisebenzele kanzima zake musuvuma kube khona umuntu ozokuhlisa kuyo. I need to clarify this one. Ikhona pride. sure Sikhona standard somuntu. sure I can't go lower than this thing. And the problem yabantu sibu ungafuna ukwehla just because you want to please everyone. Sibu ungafuna ukwehla endaweni uNkulunkulu akubeke kuyo just because ukuthi ufuna uchaza mina. sure Because empilweni sisebenza nzima up until you reach a certain standard. Kwi standard okuso kube khona abantu. Sibu impilo esiphilayo, thank God namhla sisema kamereni, impilo esiphilayo ayinayo pushing force. no ayinayo But in a pulling force. Abeka abantu sibu abafuna ukukubona usiya phezulu. Bambalwa if bakhona. Impilo esiphilayo sine pulling force. Umuntu into ayicabangayo ukuthi ngikubeka kanjani phansi. If sebebona ngathi sibu masibeke lephathi. Kukhona abantu oyozwana nabo. Mani ku same level. Sibu kunabantu abayohleka nawe mani ku same level. Bakuthande sibu ni ku same level. Sibu bakuvakashele bakufonele bakuwhatsappele lingashonilanga bengakuwhatsappelanga ni ku same level. The day uNkulunkulu ayovuka ekseni ngamazi ucabangena decide ukukuphakamisa, it is the day yowagcina ama phone call wabo ngalelo langa. bengicela ukuadd but kunabantu Come on now. abazokusiza bakusizele ukuthi uhlale under them
but the moment uba ngaphezulu kwabo yajula. usuyisitha kubo. Sbu, that's deep. Ibidinga a moment of silence. That's deep. Asiyenzi moment of silent budi. Sbu, that's deep. Kunabantu abazokusiza. Come on now. Usizo lwabo bajabulela ukuthi ungaphansi kwabo. But the moment usizo lwakho liya ngaphezulu kwabo, Yo, sebabona isitha kuwe. Ikhona emndenini lento Sipha. Sbu, Ikhona nakubangani. yo, Umuntu ajabulele nje ukuthi ungaphansi kwakhe. yo, And Sipha. usubmissive. Yeah, and Sipha uzwe kahle mfowethu. Come on. Kunabantu abanye abantu umona wabo uyabonakala noma bangeke baze bakutshele. Say that one again. Kunabantu abangeke baze ba-pronounce ukuthi nginomona. Yeah. But izenzo zabo zibonakala ukuthi nginomona. Yo. Ifana lento nokuthi Sipha mfowethu sisobabili singabangani. Yonke into engiyithengayo nawe uyayithenga. Ukuthakathi uqala lapho. Futhi ngingaze ngithenga imoto, you make sure ukuthi ngifuna uku-upgrade Yo. ibe ngaphezulu kwale mina engiyithengile. Sbu. Unfortunately kunabangani abanjalo. Yo. Futhi khona ke legenge leyo ukuthi Sipha mfowethu uma ikuncome ithi yayinhle into yakho, but angakuncomi anganayo i-negative input. Unobhatho zayo somewhere. Yeah, lihle shirt lakho but muhle unkosikazi wakho but Come on now. abantwana bakho benza 1 2 3 bahle baphumelele esikole but ngiyayiphinda Sipha, kunabanye abantu umona wabo ngeke baze bawusho kodwa ama red flag ayakhoma. Sbu, it's a bit ukuthi we are ignorant. Uyobona kumuntu owake waba ngumngani naye, umuntu wakwathandana naye. Sure. Ukuthi wahlukana na ukuthi red flags were there. But I was too ignorant to pick them up. Sbu, kunabantu nobuhlupheke kangakanani. Thandaza bangaze bakusiza. The day bayokusiza isizi lakho loqala lelo langa lelo. Sbu, Iphinde Sipha. Noba uhlupheke kangakanani, uhlupheke kanjani. Kunabantu efune kuthandaze bangaze bakusiza. The day bayokusiza lelo langa uhlale wazi ukuthi usizo lakho, usizi lakho luqala lapho. Sbu, kunabantu inhliziyo zabo mabekusiza. Sbu, akunanti mnandi njenge Ultramed ne yogurt. Yeah, imnandi. Uya-imagine uthi usehlisa iyogurt kube khona umunye umuntu azothi le yogurt uyithengelwe yimi iphenduke ibe yilitshi bela. Sbu, thina sikhule ekhaya before shobe siyi4 noma besiyi5. Sure. Then obaba bethu abasebenzi ngokufanayo. Uthola ukuthi omunye mayisendaweni uzogqoka isicathulo somunye. You understand? Yeah. Omunye mayisuzogqoka ishirt lomunye, yabo? Uthi ugqoka isicathulo salo, ubaba akho sebenza right. Uhambe. Abafana bakhahlela ibhola ize ngakuwe. Hey, Sbu. Usikhahlele estradini ukhahlela ibhola. Athi hey, isicathulo sami uzosiqeda. Ingasunga sikhumula there. Because kunabantu abathi mabekusiza kanti bakubeka esizini. Thandaza phakathi kwenhlupheko yakho. Abanye abantu bangaze bakusiza. Because sinabantu abafaka ama mask esiphila nabo. Yazi Sipha, I'm sorry but I think this conversation has led to lento that we wanted to talk about. Exactly. Wesipha yini umona? Angichazele ukuthi yini umona. Break it down for me. Umona wesipha, umuntu onomona, umuntu okuzondela ukuthi wenza into yajula ahluleke ukuyenza. Yajula Sbu. Yajula. Umuntu onomona uhlulekile yena ukuyenza lento. But maye kubuka uyenze kanjani. Kunokuthi ngabe uya-admita and say mfowethu, dadewethu, ngicela ungisize. Uyenze kanjani lento. But umona uthi fight him. Umona uthi mbulali. Yingakho abantu abanomona ngababulali. I'm sorry to say that. That's true.
umuntu onomona ukubulala uphila. Ingakho maso ayenza literal or physical udala yenzile lento. Because uba nento ukuthi ushade kanjani mina umshado wangihlula. Yo. Wena bakhiphela kanjani amalobolo kini mina ngingazange ngakhishelwa amalobolo. Because mina lento yangihlula. Wena uyithola njani ipromotion bekade ngilwela. Ngifukuze wena uzoyithola kalula. Uyithenga njani imoto mina engahluleka ukuyithenga ngihamba ngeUno Spa. Sbu, I don't know. I like to thank God for you. Sure. Sbu, I problem yomona i1. Sure. Iqala idla umnikazi before idle mina. Sbu, mina nawe singadla inyama every day. Siphuze ijuice zonke into ezinonisa abantu. Ungibone ngikhuluphala wena ungakhuluphali kanti inhliziyo yakhe igcwele umona. Sbu, uzobabona abanye abantu sisebenze soyi2 sbu, yonke into siyenze soyi2. Sure. Mari wena instead of ukuthi uyakhuluphala uyophela kanti ubanjwe inhliziyo. Ubungozi bomona buqala lapho. Udla umnikazi. Because umona it's a inner out job. Umona yinto ekusebenzele ekusebenze ngaphakathi wa decide ukuyikhipha ngaphandle. Ithi ngitsheleke mina wena Sbu ukuthi umuntu onomona unjani. Yabona masibhala test. Sayibhala exam. Mina Sbu ngathola umuntu onomona wathola 5 over 90. Umve thatha iphepha sija. Binzima le test. Kuze wena mhlawumbe kuze mina Sbu mangisiza nami ngithole 10 over 5 umzosithi sisonke ustresswa yini sisonke sisonke wena Sbu uthole 99 over 100 is it out of 100 thole 99 yamazi umuntu onomona umzosithi awukopile lona ukopile because akabona ukuthi ukhona umuntu ongenza into engcono kunaye. Sure. Instead right masinka sonke la idageni. Ukuthakatha kwakhe kuqala whereby kuzoba khona umuntu ozokwenza better things than him. That's why aqala khona ukuthi umona Sbu isebenza wena then uyikhiphele ngaphandle. Siphalenti personal le. We have to because if we're not going to speak these things because the pulpit is khuluma. This is the only show. I'm telling you sine protocol esingaya. This is the only show ekufuneka sikhulume ngayo because abantwana babantu bafema emsebenzini. Abantwana babantu ngathola umsebenzi mangithola umsebenzi sitho abantu kunabantu abaye emsebenzini beyofuna imisebenzi bafela emisebenzini Sbu. Umona waqala lapha ya and if sasazi ukuthi the time ethola umsebenzi uyebhokisini lakhe ngeba sikaze samvumela kunabantu Sbu, be careful uxoxe relationship yakho nomngane. Be very careful because umngane unalento ukuthi mina and it's not about level sizophila phezulu komhlaba then we leave so inhlanhla zethu nezibusiso zethu azifani Sbu, I find it so difficult ukuthi ngikuthole sewuthenga imoto the next thing ngibuze mina ukuthi mina ngizoyithenga nini imoto inhlanhla zethu nezibusiso zethu azifani Sbu. Yazi Spa kunento ishilo. Yes sir. Uthi wena Spa labantwana laba lo othole 99 laba bathole 5 bo2 out of 100. Yes. Bathi maba found out ukuthi no ukopile lo thole 99. Unfortunately Spa siphila in that era. Whereby mfowethu uthenga imoto uyifaka ku social media bathi AI. Umona ke lo umona man suka uyabona uThixo maye ukubusisa Spa bazothi mfana kithi une AI wenza AI Spa uThixo maye ukubusisa bazothi unenyoka uThixo makazokubusisa mfowethu bazothi unabo tikoloshi because emqondweni wabo they've created a failure uhluleka kwakho ukuthi lo uzohluleka but the moment uachieve land uyiachieve kanjani no iAI Sbu no uye kamhlaba uyalingana lo ayikho lento le lo uthanda nama Nigeria lo that's when uNkulunkulu yabona mabanga kasho ukuthi unenyoka Spa hayi awukabusiseki baba
Sibu, come on. Futhi abefundisi bazongizwa ke kule. Ube nebandla elina 1,000, 10,000 or 20,000 people. The only thing abazoyisho unenyoka. Kuza kanjani? Why? Because uThixo bamlimitile. Yes, bambeka ama-boundary. Kwangathi uSathane kuphela owenza imimangaliso. Kanti noThixo uyakubusisa baba. Mina ke Sipha, I'm sorry to say it's personal to me. Exactly. Because nalapha kwa Facebook umncamo unokupheka. Wathi hayi AI sibu. Khona omunye ke naye oshilo wathi hayi lokudla lokungathi kwa internet. Wayengathi uthethe ku internet. Mona ke lo. Why? Umona. Yo. Jealous. Angibeke so Sipha. Yes sir. Unfortunately abanye bethu noma abantu ezizalwa nabo. Umona wabonakala sikhula nabo. But saw ignore. Oh. Nikhule nabo dadweni. Yes. Nidlele sitshene sodwa. Umbone ngendlela edla ngayo. Kuthi udlela ukuthi ungasuthi. Yo, lento iqale la, ibuya la imove. Umona mfethu uqala esadla sonke sikhula sonke. Sibu. Kuthi siphakelwe sonke ukudla umuntu nomuntu aneplate lakhe. Ngoba wena wukho la umuntu adle iplate lakhe azadle nelakho ungakafiki. Lento ibuye emuva lento le. Yemfethu asithukani emndenini ngoba sesibadala. Yo. Lento iqale sibanqane. Ibuye ekhaya lento. And nenye into shockingly and surprisingly. Sure. I discovered that. Yes sir. Ukuthi umona inherit. Yeah. Uyawuncela. Abanye bethu ke uthola ukuthi sikhula siba u5 kuma. But uma Sipha azonde wena. Akumonela ungazi nokuthi ukumonela ini. Ngoba thina soyiforce yamthanda uma. Yomizwe Sipha. Hamba nawe. Indlela uma esimthanda ngakhona uyi-inspiration. Yonke into ayithandayo siyayithanda. Nento ayizondayo siyayizonda. Nento ayimonelayo siyayimonela. Because inzondo nomona ngeke sakuhlukanisa. Injalo. Into eyi1 le. Yingakho ke Sipha abanye umona bawuncela kumama onizalayo ngoba ekubona ukuthi akakuthandisisi. Yo, Sibu, yo. Bonke abantwana abancome nikhula, but when it comes to wena mayekuncoma unakho ukukushaya, unakho ukukubukela phansi, unakho nje ukukunyatsa. Ahambe umama emhlabeni. Ususele nabantu abawuthatha umona kuye. Yo. Yingakho noma ungabiza sibanibani ukuthi azoxazulula into eyenzeka phakathi kwenu nabo dadweni ngeke asayixazulula. Uyosoloko wena ukuleli side le wrong. Ngoba bayincela kumama lento. Bayincela kubaba lento. Sure. Sibu ngicela amazwi akho okugcina. Sure. Siphume sibaleke. Sipha. Yes sir. Yabona lento esiceda ukukhuluma ngayo, especially lento yomona. Kunabanye abantu noma ngabashumayeza kangakanani. Sipha, I can't convince you to say Sipha ngicela ungangimoneli entweni uNkulunkulu angiphe yona. Yo. Angikwazi ukuconvince. Ngeke ngize ngikuncenge Sipha ngithi mfowethu Siphamandla ngiyakucela mfowethu ngicela ungangimoneli. Abantu abanjalo uyabashiya. You leave. You decide and move on. You take a decision mfowethu ngiyakushiya. That's it. I can't stand this. Because here's the truth Sipha ngiyayiphinda. You can't convince umuntu ukuthi akayeke ukukumonela. Into ebuhlungu nayo Sipha. Ibhlungu into yokumonelwa abantu bakumonele into onikezwe uJehova. Yos. Awuyiqelanga, awuyithandazelanga. uThixo wavela wakunika lento khona ukuzwayo. Buka uJoseph. uJoseph abamonele abofowabo. Yes. But abayiqimanga into uJehova amnikeze yona. You can't. You can't. Yo, Sibu. Nawe wena umonela umuntu. Mawumonela umuntu oblessed. Hey yachula leyo man. You are wasting your time. Because the truth is, Sipha,
when you fight me ngento uNkulunkulu anginikeze yona fana ukuthi ulwa noJehova uqobo and uzambona uThixo khona ongizwayo. Sibuba sivale siyabonga kakhulu. Athina wakhe amazwi okugcina. Ngiyabonga Sibu. Sicela ningakhohlwa ukusubscribe. Sure. Siyabonga support but nanga amazwi okugcina Sibu. Sesiphuma. Thina noba ungasithatha usifake phansi kombhede ulungisa umbhede wakho as if akunamuntu phansi kombhede. Ikhona indoda ezofika ithi naphansi kwalombhede ukhona umuntu. Sure. Thina from ekuzalweni esibeleko somama zange sakudalela ufail. Thina sihleli 9 months esibelekweni zabazali even imali seyingekho ukufaila zange sakudalela. Thina Sibu even ungathatha yonke into usifake phansi kwebridge ukhulume ngathi uspend ukhulume kabi ngathi thina we were made ukuphakama nokubuya. Empumelelweni thina asiyo basifuna impumelelo siya ngoba ibiza thina. And let me promise you one thing. Sure. We will never fail. And that is our promise. Sanibonani.